Uyamemezo kaNdaba winkosi yohlanga winkosi yohlanga winkosi yohlanga winkosi Intsha kaZulu ithi esethu isilo. Intsha isithathe isinqumo sokuyokhuleka komkhulu kwakhangela amankengane esigodlweni. Okuhambo hlose ukuvikela amasiko nenqubo kaZulu. Indawo yokuhlanganela isikole iNongoma Primary edolobheni kwaNongoma. Kuzosukwa khona ngo-10 ngezimoto sekubhekwe kwabangamaya primary. Kothi ngo-11 kobe sekuhanjwa sakubhekwe esigodleni kwakhangela. Ngemliningwane landela amakhasi ezinkundleni zokuxhumana okuwu-Twitter no-Facebook. Ikhasi lithi Zulu Yesabeka 24 noma ufonele u-071 430 3596 071 430 3596. Imigomo yokuvikela ukubhebhetheka kwekhuvethe izolandela. Winkosi yohlanga winkosi